lento yokukholwa mina iyangidida sekenza ukuthi umuntu aye kuyikholela yena akholele omunye umuntu. Hlomuka Ya Dlokovu. kuyenzeka mfowethu Hayi kanjani? ngesimo sokuthi lento yokukholwa iyadidana nathi ngesingakaba amakholo iyasidida lento kuyokukholwa kahle nabakholwa iyabadida Ya. kodwa ijulile isikakhulukazi ngiyaxoxa ngokumention amabandla isikakhulukazi labantu abakhonza eZayoni nabantu abangamaNazaretha. Ya. Yabona umuntu oyinazaretha yakhumbula kwena ngathi neqala ngathi omhloniphi umuntu oyinazaretha ubukhona into kanjani ayaziyo Ya. lento ayibona. Yabona imost abantu abangamaNazaretha abayikholelwa bona. Kwafika umkhulu wakhe ubaba omkhulu wakhe naye angamazi ngesibonakaliso wathi mzukulu wami nawo umNazaretha ngiqokele leyo nto leyo ekugcwala ngokusobala ukuthi kuzokwenzeka uphika ushembe la emhlabeni. Ya. Uthuka ushembe la emhlabeni wena kanti umndeni wakho uguqe kona ngale uyakhunjula uzofika ngezibonakaliso kwena uzothini sicela usikhoyele mntanami ukuthi into zakho izokwenzani zizoqhaqeka. Angishumayeli ivangeli la kaShembe angilona futhi iNazaretha ngifuna abantu ukubakhombisa ngoba abantu bagcina bengasaboni kahle kodwa ngisuke ngibachazela ngendlela engiunderstanda ngayo indaba yempilo emhlabeni. Ngilahlo muka amaZayoni nawo futhi kuyenzeka nakhona ukuthi umuntu uzophupha ugogo wakhe noma ubaba wakhe wayibishop bese efika engaleni ngesibonakaliso evela ukuthi cha mntanami ngicela yini lengubo yongikhonzela ngoba ufuna lenkolo eziyani ivuke ekhaya iphile. So kuyenzeka Hlomo ngizoba lawo mabandla engicabanga ukuthi hayi ngoba ngikholwa kona engicabanga ukuthi iwona engivamise uqondana nesimo sokuthi umuntu ngoba ekholwa akayikholelwa yena. Angwazi kamanye. So ke Hlomo kuyenzeka ukuthi othi mina ngiphila emhlabeni ungibone ngiyikholwa ngikholwa kanti akukholwi mina ngiphoqwa isimo sokuthi umuntu ophila kumina ongasekho ufike wangitshela ngoba namanje ngisasho ukuthi umuntu ongasekho Hlomuka akalahlwa akushiya ukuthi lawo bantu kumele betshingwe. Ingakho namhlanje sisakwazi ukuthi masicela into sikwazi ukuyoguqa kubona lapho sithi sicela ukuthi 1 no 2 no 3 ngoba la bantu basaphisa bephila emhlabeni wesithathu esingasawuboni. So ke Hlomuka lento yokukholwa ijuli isikakhulukazi eNazaretha isikakhulukazi kwamanye amabandla njengamaZayoni ijulile into yokukholwa ngoba uthothi umuntu uyiNazaretha mhlawumbe uthothi umshumayelo othile kodwa ingakho abantu uzothiwa iwine inhliziyo elikhulu enhliziyo embi avela amaNazaretha nenhliziyo ezimbi ingoba vela abanye basuke kusekhona ukuthi hayi bebezinsizwa bona bebeshaya induku lapha emakhaya ngeke uzobatshela vele bakholwa ngoba kufika ubaba omkhulu wabo ebusuku kufika ugogo wakhe ebusuku kufike bani ebusuku wathi mntanami na ingakho ngithi enye into oyihloniphi uma ungayazi imfihla la khona isukaphi ngoba uzokwenza la emhlabeni wena uthi wenzela ukubuka noma mhlawumbe uthi wenzela ukucatha hayi mhlawumbe uyagcwalisela kanti lapho kunemfihla yokuthi abantu imindeni yakini isabona ubukhulu balowo muntu imindeni yakini isabona imfihlakalo ngale ngoba uma usaphila emhlabeni ujentu uyazi mase ufika ngale ingakho abanye abantu behamba la bengayisebenzisa indaba yamasiko mase befike ngale sebefike ziyasha siyabuya ngesipito sefaka abantu engozini emndeni wakubo usefaka abantu ezinkingeni kuthi hayi udingala umsebenzi bexeka abantu bomakhelwane hayibo kanjani enza umsebenzi ngoba phela umndeni wakhe ubengakho emasinto esintwini sisha lapho ukuthi inkolo yobuKristu yayizosibulala thina ndle emnyama. Ngiyaxolisa ukusho lokho ngoba manje iyenza ukuthi umuntu egcine sebona sengazi ukuthi ku wrong umenzo kwakhe. So umuntu kuyenzeka akholwe engayikholelwa yena ekholelwa kwamkhulu bakhe ngoba vele umuntu insika yakhe naye iphethe ubaba omkhulu. So ke mangabe sebefike kuwena ukwazi ukuavoida lokho awukwazi ukuphika lokho yabo injalo nje indaba Hlomo ngiyabonga ngethuba mfowethu.